Abalandeli bamenzi mabizela bathi umuntu obiza umenzi ngevukane lowo muntu lowo umaskandi uqale manje ngo-2023. Lokho bakushiswa ukwazi ukuthi umenzi yini afika yenza endimeni kamaskandi, amagalelo akhe asewenzile mangakanani emculweni. Abalandeli bakhe bakholelwa ukuthi umenzi akasafani nabaculi abanye abangadumile kakhulu, usefana nalabaculi laba bathi mabehamba noma edolobheni once babonwa bese kuba nesiphithiphithi bejatshulele ngapha nangapha. Lokho kufakazelwa ividiyo ephutshwe iy'nkundla zokuxhumana la khona imoto kaMenzi ibonakala ingungwe abathandi bomculo nabalandeli bakhe bemjabulela ngendlela eyisimanga.